Sanibonani la ku-One Shop Phakama, Ibingelelo Sifundo. Sekuputshuke iy'thombe zomsakazi osakaza usikiya ngengoma kusukela ngo-9 kuya ku-12, osakaza woKhozi FM. Emva kokuthi Ishende lakhe liyifake ey'nkundleni zokuxhumana zasabalala, limveza emaponapona elele embhedeni njengoba ubona nje mbukeli wethu. Ingxabano isuke emva kokuthi Ishende lifuna ukuthi umsakazi etshele umyeni wakhe ukuthi uthwele ingane yakhe. Ibeke Ishende selisendela umyeni wakhe umsakazi ukuthi libone lezi y'thombe engagqokile bese hhotela, okusolakala ukuthi nomsakazi ngathi uyithwele ingane yaleli Ishende. Ngokubuka kwakho mbukeli wethu, sicela ushiye umbono wakho ngalolu daba ngesenzo esenzeka kulolu daba. Ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe-a. Ngiyabonga.